Ningizimu Afrika isiZulu sithi kalishoni elingenandaba zalo sesihambe sahamba saye safika la endaweni ebizwa ukuthi kuse Oliven yebo kuse Oliven Hotspot la bathi ke kuse Kuvukulendi la nginobhuti nosisi la abasibizileyo banenkinga njengoba nibona nje lapha ngemumva nalapha kubhuti kunensizwa lapha nesishile emhlabeni njengoba ubona lapha asikwazanga ukusondela ezinye insizwa ezihlala lapha ngaphakathi zinqabile ukuthi sisondele kodwa ke angifuni ukwanda kakhulu nginobhuti nosisi masikubingelele bese sicela nje usisi asho igama nesibongo. Mina ngosandile Mthimkhulu wase Eastern Cape. Bhuti igama nesibongo. James Mzinyathi. Okay. Sisi angibuyele kuwena sisi. Khawusilandise kwenzakalani sisi? Namhlanje nisibizeleni kwenzakaleni? Sihlelwe ngumphanga lo muntu namhlanje sithe masihleli naye sambona ehlangahlangana njengoba ngumuntu ke begula ehamba nathi siyaza sishelile kodwa i-treatment watshela ukuthi iyekile benisalindile ndithi bile nizamumsa emaklinikini. Ndithe manisalindile ukuthi nizamsa emaklinikini ndibona umuntu namhlanje ebawesi esishiya ngabo 1. Ushone ngabo 1. Ngabo 1. Ibile namanje sisathuma umuntu ahamba sibizele amapolisa ukuthi khona kuzothatha umzimba. Ngingakuphazamisanga nje sisine Ningizimu Afrika ipolice station lapha ngakule yathawa nje ngale kwale yathawa ipolice station lapho. Bhuti mange kunika ithuba mhlambe ubhuti awusichazele ubani igama lalomfowethu oswelekile bese usitshela nokuthi umazi kanjani. Natholana kanjani? Ubhuti lo esinaye uvusi satholana naye endleleni ukusebusuku ngabuma 9 efuna indawo yokufihla ikhanda so samthatha samsiza ukuthi sizohlala naye so sahlala naye umusi 2 months yonke lokhu sihlala naye endlini yethu so besizana sonke simthanda naye asithanda besingumndeni siyifamily so yonke into besiyenza sisonke so manje sesivelelwe inkinga so manje sesifuna nomunye umfowethu samthumele kuphi epolice station kutayo biza amaphoyisa ngizama ukubheka nithe wathi uvuswa kabani mhlambe ngenzela ukuthi mhlambe njengamanje umuntu obhekele ose Eastern Cape ngoba na Eastern Cape inkulu akwazi wayesilo nesibongo sakho ukuthi uvuswa kabani akakhulumanga ukuthi uvuswa kuphi thina singazi ukuvuswa se Eastern Cape nje uphela njengamanje ukhona ulele lapha kulela tende ukhona ulele so mhlambe ikhwelo sisi ngifuna ukuza kuwena ngoba uthetha nesixhosa ikhwelo lithini ikhwelo kubantu ababhekeli kakhulukazi ngakumba abantu abase Eastern Cape abane mhlambe abalahlekelwa isihlobo sabo ungathini kubona kubantu bakibo mabangukuthi andiyazi manje ukuthi ndingayikhuluma ndithini lento ngoba isahlele singacabanganga ukuthi lo muntu uzoshona salinde ukuthi simthuse nje bevele sasimdophile ukulethi ngabo 9 uvusi weza nathi lana ethakana malobhatala ama rent ugothile endaweni behlala kuyo sathi ke apha kuthi akurentwa sizaba ngumdeni we1 enye into sayishare Ningizimu Afrika kuleli yatende nje lapho umzimba kavusi ongwase Eastern Cape isibongo sakhe ke balandula impela bathi abasazi isibongo sakhe kodwa singasho ukuthi uvusi lo sikhuluma ngaye wase Eastern Cape bathi ke mabemteketisa bebedla ngokumbiza ngokuthi ngumqwathi andithi sisi bebedla ngokumbiza ngokuthi ngumqwathi ulapha kulentende njengoba nibona Ningizimu Afrika ngifuna nje ubhuti mhlambe akasilandise impilo abebeyiphila ukuthi bebephila hlobo lempilo naye la benibambisene kanjani besibambisene nje ngomndeni njengabanye abantu nje impilo the way iphilwa ngakhona nje ngefamily so besiphila kahle njengefamily nje bengimthatha ubhuti wami baba angifuni ukukuphazamisa kodwa kunendaba oyikhulumile off camera ukuthi beniphila kahle novusi yonke into la ngokudla impahla zokugqoka benishare ngifuna ukuyibeke leyo ndaba leyo ukuthi beniphila kanjani khawusichazele besishare ukudla umfazi impahla manake ukhuluma ukuthi benishare ukudla nani nomfazi kusho ukuthi akekho umuntu onomfazi la niyamshare nomfazi nokudla yonke into nibambisene sibambisene nje ngomndeni
No, asibonge kakhulu. Ngicabanga ukuthi abantu ikakhulukazi iningizimu Afrika bazofunda isifundo sokuthi babe nobuntu bekwazi ukushare ukuthi umuntu uma enokudla ashare nomunye kanjalo nonto yokugqoka bashare nomunye. Angikho kesho kuleyo mfazi ukuthi singayisho yini ukuthi wela ngaphansi kobuntu kodwa singachithanga isikhathi. Asibonge kakhulu ngesikhathi senu bese sithembisa ukuthi sizonilekelela mhlawumbe ukuthi asizakale lo yabhuti ukuthi mhlawumbe ifamily yakhe itholakale bakwazi ukuthola ithambo labo nokuthi mhlawumbe nani siniphelezele siye emaphoyiseni sizokwazi ukuthi sinilekelele kuloko. Mhlawumbe angazi noma khona yini amazwi okugqibela usisi afuna ukwasho ukuvala. Mna ndiyabonga ngoba ubhuti lona manje sinaye efikile apha naye ezosithusa kule nto isahlele kweli lifu limnyama. Akusafani nokuthi besisodwa. Mna bendikhala ngoba besisodwa kungenamntu uvelayo ngokaNkulunkulu wavela wathi angasithusa kweli lifu limnyama isahlele. Bhuti mandikunike nawe amazwi okugqibela ungafuna ukuthini? Amazwi okugqibela bengithanda ukuthi umphakathi sicela ukuthi usisize ukuthi sikwazi ukusolva le nkinga esikiyo. Ningizimu Afrika ngifuna nje sithi ukuhamba kancane la angeke ngikwazi ukungena ngaphakathi la kulele khona lensizwa esishile emhlabeni kodwa nje mani bangazi noma nizokwazi ukubona kancane la.